ngephi usisi wami efaka umfana kanti umfana emfaka ekhaya kanti umfana uzovuka ama-fits ebusuku. Ama-fits guys ilento yokuthi umuntu ethelele eqhwishe, abanye bathi umfaka isipuni emlonyeni, abanye bathi umfumbathisa ilokha. Yabo leyo nto leyo, yes. So usisi wami wafaka indoda ekhaya kanti indoda izovuka ama-fits. Okay, 2024 February sisemakhaya kwesakamthetho. Niyazi ke nani guys izindlu zasemakhaya ukuthi iningi. Ekhaya kufike kube nendlu enkulu la kulala khona thina uma nobaba, kube nendlu kagogo, indlu kagogo ine TV nayo inamakamera, i-2 bedroom, ibe ne lounge nje. Bese kuba izindlu zobhuku bami ke lapha eceleni. So kuyenzeka ngesinye isikhathi silale endlini kagogo, but siyasho phela ngimaka sizolala endlini kagogo. Masilala endlini kagogo sisuke sifuna ukuzibukela ama shows wethu ku TV ngoba endlini enkulu baba uthanda ubuka wrestling, yabona. So on that day siplane nosisi wami ukuthi cause siyazi ukuthi ngabo 10 or 11 ubaba usuke secisha ugesi endlini eselala, yabo. Uyavuka ebusuku ucheck inkomo, kodwa siyazazi ikhathi zakhavuka ngazo. Mina ke ngizolala endlini enkulu, ngizolala e-lounge because mina ngifuna ukubuka i-TV. Kuzobe ngathi ngifuna ukubuka i-TV kanti mina fanele ngicishe ugesi ngabo 11 kanje, ugesi waphandle. Niyazi nani phandle hlezi kukhanya ugesi, especially uma kuneyinkomo because ubaba usukenzela ukuthi abone inkomo isibayeni. Yes, ugesi awukhanyisa isibayeni but uyakhona ukuphuma ebuka inkomo, yabo. Akafuna ugesi waphandle ucishe ubaba. Okay, sisi wami ayilungise kahle ke indaba yakhe, yena uzolala endlini yagogo njani, umfana uzomfaka endlini kagogo. But mama abadala bazobe sebelele by that time. Vele kushaya ukuthi nisebelele kanje. Mhlambe lo omunye kunokuvuka ngabo 1 ebusuku uthola ukuthi ukhuluma nentombi yakhe azaphuma ephandle, but siyazi ukuthi kusuke kuwabo 1 ebusuku. Okay ke guys, angihambe ke ngendlini enkulu mina ngihlale kusofa. Hayi baba bezengibuza ethi uzobuka nami wrestling namhlanje, ngikhumbuka ngithi mina yebo baba. Sihlale ke sibuka wrestling sixoxa, mina ngiphethe ifoni ukukhuluma nosisi wami ngithi hayi sisaxoxa angazi nobaba uzolala yini. Okay, yeza ethi baba hayi sengiyolala ke mina, uzocisha ke musuhamba. Ngithi mina yebo baba. Ngithi ukulinda isikhashana esincane phela fanele ngicishe ugesi waphandle. Nima ngicishe ugesi waphandle fanele ubaba kube ukuthi uselele ngoba ngawucishe ngahalala uzongimemeza ethi hayi bo ugesi ucishwa yini, yabo. Okay, ngimtshela usisi wami ukuthi hayi ubaba ngaselele ke ngicishe ugesi waphandle. Ngithi ngizocisha ugesi waphandle asinayivela umfana usesegethini, yabo. Guys emakhaya come on uyawalka nje uhambe nje uyoma lapha yami. Semile ngasegethini esihlahleni. Okay, cishe ugesi waphandle engene kumfana esheshe emnyise lapha ya endlini le kagogo la bazohlala khona, engasapheka athi usungakhanyisa. Ngikhanyise ke mangiqeda ukukhanyisa ngilale, ngisase ngilala khona nje futhi la kusofa, ngicisha i-TV ngilale khona la kusofa. Hayi kuthi ngabo kuthi ngabo 2 kanje engifonela usisi wami. Ngixaye ukuthi indaba engifonela manje, ayi mengifonela ifoni yami ikhale kakhulu, kusho ukuthi kuvuka ubaba ngale, yabo. Wami ephaphama athi aphaphama vula umnyango, ngimuza ukuthi uvula umnyango uze ngala. Ngi-answer kodwa ifoni athi kuyena ifoni yakho lekhalayo. Ngithi mina yebo baba. Athi ngiphume ngibheme lapha phandle. Hayi aphume baba, mase wathi ngiphume ngibheme lapha phandle anqena ukuhlala i-hour phandle ebhema nje, ehlele ebhema aza patrol ashone emva kwendlu aphinda abuye. Guys niyabazi ubaba basemakhaya. Ngi-answer ke vele ifoni, mangi-answer ngiwalke ngiye emakamereni ethu kuze phela ubaba engezwa ngale yakho, kodwa ngikhuluma kancane kuze noma engavuki. Angitshela usamathi hayi sinenkinga, uGayi usevele wavuka amafisi. Ngithi unamanga athi ngiyakutshela khumba uyaqhusha lapha phansi, angimazi noma uyashona noma wenzani, kodwa uyaqhusha lapha phansi angazi ukuthi ngimenze njani. Hawe mabafethu ngathi mina okay ngiyeza. Ngaphuma ngivele ngavala ngaya ngale ndlu nagogo, vele ngebe ngibuza ukuthi niyokwenzani. Ngaya ngale ndlu kagogo. Hayi bo mangifika guys umfana uyaqhwisha, like uyaqhwisha bafethu nezwana, and asazi ukuthi kufanele simenze njani. Asikwazi ukuvusa obhuti bethu abadala, ikhona imoto egcekeni but yabhutwa ngumdala, and sizothini kena sizothini, and thina sobabili sazi le ndaba le. Uma sibona ukuthi sisenjeni ke la sisenjeni, sifonele ubhuti kamfana, ngisebenzisa ifoni kamfana sami yazi password yamfana. Hayi simchaze isitori ukuthi hayi umfana uyaqhwisha manje kanje kukude kamfana, ngicela untshela sithi umfana uyaqhwisha manje la kanjani. Athi ubhuti wakhe uvuka amafithi le nto iyamphatha, kodwa kade yagcina ukumphatha. Sibuze ke thina ukuthi senze njani, asho ukuthi asimfumbathisi lokha or simfaka ispoon.
akukho spoon la endlini, akukho locker la endlini ma hawe ma sokumele ngiphindele ngale endlini ngiyolanda ispoon. Phela angikwazi ukulokhu ngiphuma kanje ngishintsha izindlu because ubaba uphandle and uzoze ngibuza ukuthi yini kwenze njani Khumbuka lokhu ushintsha izindlu ebusuku ngoba fanele ngabe ulele because ekhaya bayazi simangilele mina angithandi ngisho ukuphazanyiswa yabo. Hayibo sibona ukuthi sisenjeni la. Sisho ukuthi ngeke imfesi indlela seqhusha ngayo ngathi uzoshona. Athi umfana asenze iplan simbuyise. Sizoyenza kanjani iplan ukuthi simbuyise? And kwamfana akuna moto. Hayi ngithi mina yazi imfethu asivuseni labo bhuti bama abancane nabazegazi bafana abancane bazigibe kanjani. Sisasivuseni labo bhuti bama abancane sibone ukuthi sizothini kubona. Sifonela uVukani. Vukani phuthuma uzela endlini yagogo. Hayi asheshe uVukani izelana ke. Hayi mefika uVukani ethi okay sibize noThabani. Thabani mncane kuThabani ile nhlobo enamanga ke le goqa igoqa lefeso khona nawe. uVukani ilobhuti okham yabo. Hey mefika ke uThabani ubuza uthi hayibo ungene kanjani sithi yabo nje Thabani leyo nto nje le ngeke nje usasibuza yona. Njengamanje mfethu sidinga ukuthi simkhiphe lo lana it's either uyise sibedlela or uyiswa kubo ngoba ngeke size sishonele lo muntu kubo. Athi uVukani simkhiphe simbeke ngaphandle ngasegatini. Kube ngathi ubedlula ngendlela wase wavuka lezi zinto zakhe lezi. Kube ngathi ubedlula ngendlela wase wavuka ilezi zinto zakhe lezi then wawele egatini but kube ngazi ukuthi thina sazilutho. Manje inkinga phela kamfana ubhuti kamfana uyazi ukuthi umfana usekhaya and imagine guys umfana wakini eseshona because nathi siyazi lento noma iyabulala noma iba isikhashana yabo. Imagine eseshona eshonele egatini lasekhaya sesiphika thina and ubhuti wakho uyazi ukuthi ukuthina west size samfonela sathi umfana useyagula and ubhuti kamfana lokho esicheck ukuthi sizokwenza njani ithini iplan njani yena engeza inkinga bana moto yabo if eza kusho sizomgqiqa mfethu ubhuti wakhe yabo and kukude lapha yani. Okay sithi yabona manje sidinga imoto. Athi ke uThabani asimgqiqeni simbeke egatini ebese bona uThabani bazokwenza ngathi khona la baqhamuka khona vele bayabafana bazokwenza ngathi usikhona la baqhamuka khona mase bavusa ubhuti bami bebela hayibo khona umuntu olapha egatini ovuka amafithi uyadlidliza and ngathi uzoshona sicela abantu ngiphuthumisa esibhedlela. Kube ngathi bona uThabani bayamazi yabo owangasikoleni sabo umfana noma bafunda naye but umfana ufunda higher grade yabo. Hayi okay ke okay mina sokumele ngiphindele endlini enkulu ngiyocisha ugesi waphandle and ubaba usephindelile vele endlini. Hayi ngingene endlini ngicisha ugesi waphandle bemgqiqa uThabani noVukani bemise egatini ngikhanyisa ugesi waphandle ngingawukhanyisa ugesi waphandle ngiphume ngisheshe ngiye kubona egatini babuza ukuthi ba right bethi yaba right sebezohamba bovusa umfana manje ubhuti wami omdala angikhanyise ugesi waphandle. Okay ngikhanyisa ugesi waphandle behambe ke bovusa ubhuti wami omdala ke mabevusa ubhuti wami omdala besho ukuthi sinenkinga yomfana uphethe beqala bezovusa sina sihambe sonke sesiyabhuti wami omdala. Ayithi phela thina sifuna ukuthi abantu siyacela umhambise badla lo mfana lona uhambise isibedle kwathi ifushonele egatini lasekhaya yabo sifuna ukuthi nje kube ngazi ukuthi nathi sazilutho kodwa sizwela umfana wabantu esingamazi. Sihambe sonke siyona endlini yabhuti wami omdala qoqoqo uyathetha ubhuti wami omdala yini ebusuku kangaka sithina sinenkinga lana khona umfana oqulekile la egatini khuluma uThabani khona umfana oqulekile la egatini manje sicela ukuthi umsiza bandle uThabani impesi yamazi lo mjida lona sifunda naye esikoleni kodwa yena wenza ugrade 11 yabo. Hayi avuke ubhuti wami omdala ethi nahlupha Thabani mthambe ningilethela intwana zenu lana yabo athi sambe ngisombona uquleke kanjani lo muntu masehla vele sifica umfana usaqhwisha hayibo shemba first lamfana wacishwa washona lo ya. Hayi ubhuti wami aphuthume ke ethatha imoto ke ethathwe kumfana thiwa kahanjiswe kubo vele uThabani bayakwazi drive ke khanjiswe kubo kamfana ke makunokho vele ubhuti wakho uyazi. Hayibo ngithi nje akaphindanga wafaka indoda ekhaya akaphindanga usizwa kodwa singagcina singabanjwanga.